ake ngicele la sidedele abobaba abapostoli, abobaba abaveleli bonke. Ngicela nje ukuthi la asidede sijoyine ngalemva kwethu ngoba la kungasitempeleni. Sisuke emva kwethempeli la kuhlala khona ingonyama nabaveleli, siyaphazamisa manje njengoba senza nje. Ngicela ukuthi sisuke siyaphazamisa la. Ningilalela ukuthi siyaphazamisa, asifukeni. Kusale abaveleli nabapostoli kuphela. Uma uzazi ukuthi awusumveleli awusumpostoli, ungasondeli kule ndawo. Siyabonga President. Sicela ukudlulisela zonke intambo sizibuyisele kumongameli.